white people played us. Normally, the cold and flu virus stays in the body for 7 days, whether you take medication or not. The 7 days would mean you rushed to a doctor, paid lots of money, rushed to a pharmacist, paid again. And with indigenous knowledge systems, it takes 1.5 days. I've done it and I've seen it. Can put my head on the block for it. What do you take? You take a few leaves of inyathelo, which is called eucalyptus. It smells like Vicks. And you mix those leaves with the leaves of guava. You boil, you cool down. That's your medication. Sanibonani Balingani mapungu namajiji igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa amahlokohloko obhalwe nguJJ Thwala noEJ Mhlanga. Isihloko senkondlo yethu sithi Ingqalabutho, sitholakala ekhasini lama-703, ifundeka ngalolu hlobo. Isihloko Ingqalabutho, ibinza lokuqala. Ingqalabutho, umzukulu kaMakhwatha. Umshini noLeya babeziqhweba inqulu ngeNgqalabutho kaZulu. Wabhula umbethe noNhlemvu, nawe Groundville umncinyana, engathi sihaya nje uwe owasifundisa ukuhaya ngesimanje. Wabhula umbethe ngenkondlo kaZulu. Inkondlo kaZulu kwakuyizibulo lakho. Inkondlo kaZulu wavusa uZulu, wayikhomba indlela kaMakhwatha, wayikhomba inyathuko njengomholi. Sikhuleka kumshini benoLeya. Ibinza lesibili. Emva kweshumi leminyaka inkondlo kaZulu ilanywa amalezulu. Amalezulu akunika izimpiko, wadlondlobala kwajabha izimfamona. Zibona uqombola umango, uqopha umlando. Sibongela umshini noLeya. Kwale noma bekucokofula. Ibinza lesithathu. Abamhlophe nabansundu, thina sithi akusokali ngenasici. OTaylor benomlingane wakhe uGerard babethi bakwehlisa isithunzi, kanti bakushunqisela impepho yokudla ubhedu lobunyosi. Sibonga isisu sakho Leya. Binza lesine. Izimbongi eziningi zikushayela ihlombe, zitusa ikhono ingqayizivele, zithi uvilakazi Ingqalabutho enyuvesi yabamhlophe abelungu. Nakuba ilanga lashona useliguqa, ukulwile ukulwa okuhle. Umzabalazo wakho usezandleni zethu. Imbengu wayiqalayo siyosala siyiphetha. Izinyembezi esakukhipha ngazo namuhla ziyintokozo nethemba. Kuyaphela lapha ukufundwa kwalenkondlo. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Isihloko salenkondlo sithi Ingqalabutho. Ingqalabutho yinto eyenzeka okokuqala ngqa. Okuchaza ukuthi yinto engakaze yabonwa nakanye nje. Iyingqayizivele. Ibinza lokuqala, umugqa wokuqala. Ingqalabutho, umzukulu kaMakhwatha. Imbongi ikhethe igama elithi Ingqalabutho ukuchaza into engakaze yabonwa, ingqayizivele. Kodwa-ke kulo mugqa imbongi ibiza umzukulu kaMakhwatha ngeLengqalabutho. Kuchaza ukuthi imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa isingathekiso. Siyini isingathekiso? Isingathekiso isifenqo lapho into ibizwa ngenye.
Umzukulu kaMakhwatha uyangathekiswa, ubizwa ngento, ikezwa izimpawu zalento angathekiswa ngayo, ubizwa ngelingqalabutho. Kusho ukuthi khona akwenza okungakaze kwenzeka. Ake siboneke. Imbongi yakhetha igama elithi umzukulu eliqalisa ngonkamisa ongu-u, ogqamisa isibanjalo, ogqamisa ukwehliswa kwezwi ukuze kwethulwe iqiniso elithile. Yiliphi lelo qiniso? Elokuthi lo mzukulu uzalwa ubani? Uzalwa uMakhwatha. Ngani imbongi ikhetha igama elithi umzukulu? Yingoba umzukulu umntwana womntwana womuntu. Ngani imbongi ikhetha igama elithi kaMakhwatha? Yingoba liqalisa ngesakhi esinguka, okuyisakhi songumnini esichaza ukuthi umuntu uzalwa ubani. Singasho nje ukuthi in a nutshell, into ingekabani. Hawu, izalwa ubani kanti le ngqalabutho? Izalwa uMakhwatha. Siyabona la kukhulunywa ngokhokho kaBenedict Wallet Vilakazi. Ngicabanga ukuthi umugqa wesibili uyoyifakazela lento engiyishoyo. Kodwa ngaphambi kokuthi sifike kuwona, kulo mugqa kusetshenziswe elinye isu elibizwa ngokuthiwa isizura, okuwukhefana phakathi nendawo nomugqa, ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbongi ithe ukuhlaba ikhefu yaphumula. Umugqa wesibili, umshini noLeya babeziqhweba inqulu. Awu, yafakazeleka lento bengiyisho. Umshini ubebongelelwa ngokuthi umshini kaMakhwatha. Kwangempela uBenedict ungumzukulu kaMakhwatha ngoba uMakhwatha uzala umshini, umshini azale uBenedict. Umthola nentokazi yakwaHlongwane ogama layo linguLeya. Bobabili laba, umshini noLeya, babeziqhweba inqulu. Imbongi ikhethe ukusebenzisa isigejana samagama esithi babeziqhweba inqulu ukugqamisa isimo sokukhuluma esibizwa ngokuthiwa isisho, esichaza ukwaneliswa, ukungezwa nakuzwa. Sizobona emgqeni olandelayo ukuthi yini lena eyayibanelisa laba. Leso sigejane samagama esithi babeziqhweba ngenqulu, sibona isakhi esinguba esigqamisa ubuningi, babili phela labantu abaziqhwebayo. Sibona isakhi esingube siyinsiza senzo egqamisa ukuthi ngaleso sikhathi. Ake sifunde umugqa olandelayo. Umugqa wesithathu, ngengqalabutho kaZulu. Imbongi ikhetha igama elithi ngengqalabutho. Kwazise liqalisa ngesakhi esingunge, okuyisakhi sesandiso. Lesi sakhi sakhiwe isakhi esingunga ahlanganiswe negama elithi ingqalabutho. Kwalumbana unkamisa u-a no-i, kwavela unkamisa ongu-e, kwakha igama elithi ngengqalabutho. Ngiyakhetha igama elithi kaZulu eliqalisa ngesakhi esinguka, kuyisakhi songumnini esigqamisa ukuthi uzalwa ubani. Kwazise I've alluded to the fact that in a nutshell that means into ingekabani. Ake sibone ukuthi le ngqalabutho izalwa ubani. Izalwa uZulu. Ubani uZulu? uZulu ukhokho wenkosi uShaka. Oh, kusho ukuthi uMakhwatha. Kusho ukuthi uBenedict Wallet Vilakazi
Uyahlobana nobukhosi. He is a descendant of the royal family. Umugqa wesine wabhula umbethe noNdlemvu. Imbongi ikhetha isigejana samagama esithi wabhula umbethe esiyisimo sokhuluma esiyisisho esigqamisa ukuhamba kusesekuseni kakhulu. Hawu kuhanjwa kuyiwaphi? Ake sibone mhlawumbe igama elandelayo lizosicacisela. Imbongi ikhethe igama elithi uNonhlemvu elichaza abokuqala abemukela inkolo yobuKristu. Oh, sesiyabona. Umshini noLeya babhula amazolo nje, babhula umbethe nje. Bavuka ekuseni kusempondo zankomo, bavuka ngovivi. Baqonde esilungwini, baqonde emishini ukuyobhabhadisa indodana yabo. Oh my goodness. Do you see the connection of this line in particular with the topic of this poem titled Ingqalabutho? Mshini and Leya were the first people to do something that has never been seen before, to go and convert to Christianity. In their own way, they were Ingqalabutho because they introduced something that was new. Phela ingane yabo isibhabhadisiwe, yaqanjwa amagama amasha, kwathiwa inguBenedict Wallet, kanti ngenkathi izalwa yaqanjwa igama kwathiwa inguBhambatha. Umugqa wesihlanu. Nawe Groundville awumncinyana. Imbongi ikhethe igama elithi nawe eligqamisa ukuthi imbongi ikhuluma nendawo ebizwa ngokuthiwa yiGroundville uqobo. Ayikhulumi nomunye umuntu, ikhulumisa leyo ndawo. Imbongi ikhethe igama elithi Groundville okuyidolobhana ngakwaDukuza. Yilapho uBhambatha owabhabhadiswa ngelika Benedict Wallet azalelwa khona, uma ngaphosisi ngo-1906. Imbongi yakhetha igama elithi awumncinyana elinezakhi zokulandula ezimbili. Isakhi sokuqala singunkamisa u-a, esesibili singu-wu. Kanti-ke igama elithi ncinyana lichaza okungekukhulu. Igama elithi ncinyane ekuqaleni belinguncane, okuyisiqu sesiphawulo esichaza ukuthi into injani uma ngabe uyibheke ngamehlo. Kulelo gama elithi ncane kwajotshelelwa sijobelelo esingu-ana, kanti-ke une kancane waphenduka u-ny. Lokho sasikubizwa ngokuthiwa ukulwangisa, sizoyishiya lapho. Ujotshelelwa nje ngoba leli gama lincishisiwe ukugqamisa ukuteketisa. Hawu, imbongi ayikhulumi kuphela naleli dolobha, iphinde iliteketise. Lokho kuchaza ukuthi imbongi isebenzise isu eliyisifenqo esibizwa ngokuthiwa umbizi, lapho yona ikhuluma nento engakhulumi. Essence, imbongi mayithi awumncinyana, sithe yateketisa ngithi, kanti futhi iyakuphikisa ukuthi leli dolobha lincane. Yingakho sithi kusetshenziswe izakhi zokulandula. Umugqa wesithupha. Engathi sihaya nje uwe. Imbongi ikhethe igama elithi engathi elinomqondo ofanayo negama elithi kwangathi. Lawa magama womabili achaza ukuthi imbongi kubonakala sengathi ayinalo iqiniso ngento
ekhuluma ngayo, eyibonayo kumbe eyenzekayo. Imbongi yakhetha igama elithi sihaya elinesakhi esingu-si esigqamisa ubuningi. Imbongi yakhetha igama elithi haya ukuchaza ukuhlabelela noma ukucula inkondlo. Imbongi yakhetha igama elithi nje elichaza ukufana nalokhu. Kuchaza ukuthini lokho? Kuchaza ukuthi imbongi ithi sihaya nje kufana nokuthi safundiswa wena. Kuchaza ukuthini lokhu? Kuchaza ukuthi ngalo mugqa imbongi inikeza isizathu sokuthi sekwaba nezimbongi eziningi namhlanje ngoba bafundiswa uBenedict Wallet Vilakazi ukucula bahlabelele bahaye izinkondlo. Yizimbongi ithena engathi ukucabanga kwami mhlawumbe imbongi ngenkathi ihaya lenkondlo yayo ibicabanga ukuthi bakhona abangafika bathi there is no evidence and proof to prove that they emulated and imitated B.W. Vilakazi. Imbongi yakhetha igama elithi uwe eliqalisa ngesakhi sesibanjalo esingunkamisa u lapha kwehliswa izwi ukuze kwethulwe amaqiniso. Yiliphi leli qiniso elethulwayo? Iqiniso lokuthi Ingqalabutho phela eyaqalisa ukuhlabelela izinkondlo, mhlawumbe nabanye babonela kuyona. Isiqu saleli gama elithi uwe nguwe oyisifinyezo segama elithi wena eliyisabizwana soqobo esigqamisa ukuthi la imbongi ibisikhuluma no B.W. Vilakazi. Posthumously so, goes without saying ukuthi by the time the poet L.M.S. Madondo was born, B.W. Vilakazi was long gone. May his soul rest in peace. Asiqhubeke-ke umugqa wesikhombisa owasifundisa ukuhaya ngesimanje. Imbongi ikhethe igama elithi owasifundisa elinesakhi esinguwa esigqamisa inkathi edlule, elinesakhi esingu-si esigqamisa ubuningi. Igama elithi ukufundisa lichaza ukunikeza ulwazi namakhono. Imbongi yakhetha igama elithi ukuhaya elichaza ukuhlabelela inkondlo. Imbongi yakhetha igama elithi ngesimanje eliqalisa ngesakhi esingunge kuyisakhi sesandiso. Lesi sakhi sakhiwe isakhi esingunga kanye negama elithi isimanje kwalumbana onkamisa, unkamisa ongu-a nonkamisa ongu-i kwavela unkamisa ongu-e. Isimanje isikhathi esiphila kuso namhlanje. Kusukela emgqeni wesithupha kuye emgqeni wesikhombisa alukho uphawu lokuloba ekugcineni komugqa wesithupha. Lokhu kuchaza ukuthi imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa injambamente ukugqamisa okuthathu. Okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili umqondo ongenhla wehlela emgqeni ongezansi. Imuphi lowo mqondo? Okwesithathu umqondo othi kungenzeka sinezimbongi namuhla nje ezihaya ngendlela yanamuhla ingoba zabonela kuyena uB.W. Vilakazi. Buyela nje emuva kancane. Kungani imbongi ikhethe ukusebenzisa igama elithi ngesimanje? Yingoba ukhaya inkondlo akuyona into yesimanje.
In the past, there were traditional poets bebizwa ngokuthiwa bazinyosi behayela amakhosi. Inkondlo yomdabu yeNgonyama uShaka ihaywa kuthiwe udlungwana kaNdaba, udlungwana ombelebele, odlunge emanxulumeni kwaze kwasa amanxuluma esibikelana. Inkondlo yomdabu yeNgonyama uDingane yayithi uvezi uNonyanda umgabadeli owagabadela inkundla yakwaBulawayo odonswe ngezintaba ezingamakhelekethe, uvezi wakwaSimanganyawo, umbombosho omnyama, uvemvane lukaphunga noMageba. Balingani bami nani bafundi, I just wanted to drive the point home to say it is true what the poet is postulating, that B.W. Vilakazi laid a foundation on which poets of today built on. Umugqa wesishiyagalombili wabhulumbethe ngenkondlo kaZulu. Imbongi ikhetha isigejana samagama esithi wabhulumbethe esichaza ukuhamba kusesekuseni kakhulu, ubhulumbethe ubhula amazolo. Imbongi yakhetha isigejana samagama esithi ngenkondlo kaZulu. Inkondlo kaZulu yiqoqo lezinkondlo u-B.W. Vilakazi alibhala okokuqala ngqa, futhi kwakuyinto engakaze yabonwa phambilini. Izinkondlo zesiLungu zase zikhona, kodwa-ke ezabantu abansundu njengami zazingakaze zabonwa ngaphandle kwama-traditional poems, loko esithi zinkondlo zomdabu okuzibongo zamakhosi. Igama elithi ngenkondlo liqalisa ngesakhi sesandiso esingunge, esakhiwe yisakhi unga negama elithi inkondlo kwalumbana onkamisa u-a kanye nonkamisa u-i sathola unkamisa ongu-e. Umugqa wesishiyagalolunye, inkondlo kaZulu kwakuyizibulo lakho. Imbongi ikhetha amagama athi inkondlo kaZulu, okuyiqoqo lezinkondlo zesiZulu lokuqala. Imbongi yakhetha igama elithi kwakuyizibulo elakhiwe isakhi esingukwa esigqamisa inkathi edlule, nesakhi esinguku esigqamisa isimo, nesakhi esinguyi esigqamisa isibanjalo, lapho kwehliswa izwi khona ukwethula amaqiniso. Yiliphi leli qiniso elethulwayo? Yileli elithi inkondlo kaZulu Ingqalabutho. Kanti lichaza ukuthini igama elithi izibulo? Lichaza ingane yokuqala. Nalapha futhi imbongi isebenzise isu. Leli su liyisifenqo okuyisenza samuntu. Isenza samuntu sisetshenziselwa ukunikeza into engaphili izimpawu zomuntu ophilayo. Inkondlo kaZulu yiqoqo lezinkondlo. Incwadi le umbhalo wobuciko. Ngakho-ke kuthiwa iyizibulo, kuthiwa ingane yokuqala, meaning it is humanized by being personified. Imbongi yakhetha igama elithi lakho eligqamisa ongumnini ukuthi into ingekabani. Umugqa weshumi, inkondlo kaZulu wavusa uZulu. Imbongi ikhetha amagama athi inkondlo kaZulu ukugqamisa iqoqo lokuqala lezinkondlo ezabhalwa ngesiZulu. Imbongi yakhetha igama elithi wavusa eliqalisa ngesakhi esingu-wa esigqamisa inkathi edlule. Igama elithi vusa lichaza ukuphaphamisa umuntu ebuthongweni, lichaza ukumhlakaniphisa.
ngokwale nkondlo. Imbongi yakhetha igama elithi uZulu ukuchaza isizwe samaZulu. Kusukela emgqeni ka-9 kuye emgqeni ka-10 sibona isu elibizwa ngokuthiwa ukuxhumana siqalo nokuxhumana maphakathi ngokusetshenziswa kwamagama alandelayo. Inkondlo kaZulu, ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisiqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbongi iyingqalabutho, inkondlo kaZulu iyingqalabutho. Okwesithathu, imbongi iyisizukulwane sikaZulu. Umugqa we-11 wayikhomba indlela kaMakhwatha. Imbongi ikhetha igama elithi wayikhomba elinesakhi noma izakhi ezingu-wa no-yi ukugqamisa inkathi edlule. Imbongi yakhetha igama elithi khomba elichaza ukutshengisa ngokubhekisa umunwe entweni ethile. Igama elithi indlela, umzila osuvuthiwe okuhanjwa kuwo noma umgwaqo kumbe inyathuko. Imbongi yakhetha igama elithi kaMakhwatha elinesiqalo esinguka ukugqamisa ongumnene ukuthi into ingekabani. UMakhwatha uyisemkhulu, ukhokho kumbe ukhulukhulwane ka-BW Vilakazi. Wayikhomba inyathuko njengomholi, umugqa we-12 lowo. Imbongi ikhethe igama elithi wayikhomba kwazise linezakhi ezingu-wa kanye no-yi ezigqamisa inkathi edlule. Igama elithi khomba lichaza ukubhekisa umunwe wakho entweni ethile, kwazise kukhona lokho ofuna ukubatshengisa kona. Imbongi yakhetha igama elithi inyathuko elichaza indlela, umzila osuvuthiwe okuhanjwa kuwona, umgwaqo. Imbongi yakhetha igama elithi njengomholi eliqandisa ngesakhi sokufanisa esingunjengo ukuqhathanisa izinto ezimbili ezingefani. Imbongi la iqhathanisa u-BW Vilakazi nomholi. Imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa isifaniso, lesi isifenqo. Yini kanti umholi? Umholi umuntu ophethe abanye abantu. Maphi amanye amasu asetshenziswe yimbongi? Isu lesibili, ukuxhumana siqalo egameni elithi wayikhomba, ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisiqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukwakha isizwe. Uma imbongi ithi wayikhomba indlela, wayikhomba inyathuko, kuzwakala sengathi imbongi ikhumbula inganekwane eyayithi waze wangiweza phela. Elinye isu ukuphindaphinda. Ukuphindaphinda ukusetshenziswa kwamagama angefani kepha anikeze umqondo ofanayo. Imbongi yathatha amagama amabili angefani, elinye lithi indlela, elinye lithi inyathuko. La magama achaza into eyodwa, asho umzila osuvuthiwe lapho kuhamba khona abantu noma achaza umgwaqo. Kungani imbongi isebenzise leli lisu? Ilisebenzisele ukugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisiqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukuhola abantu ngokubakhombisa inqubo abangayisebenzisa lapho befuna ukusebenzisa ikhono labo lobunkondlo. Elinye isu yinjambamente kusukela emgqeni wesi-9 kuye emgqeni we-11 ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisiqi
lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, umqondo ongenhla ukapakela ngezansi. Okwesithathu, ukuqinisekisa ukuthi inkondlo kaZulu iyinkombandlela, ingumhlahlandlela. Umugqa we-13, sikhuleka kumshini benoleya. Imbongi ikhethe igama elithi sikhuleka eliqalisa ngesakhi esingu-si esigqamisa iningi labantu. Igama elithi khuleka lichaza ukubonga. Ngalo mugqa imbongi igqamisa ukuthi umshini noleya abantu abakhulu, yingakho nje bebonga ngesizotha nangenhlonipho. Siyamazi-ke umshini benoleya, sikhulumile ngabo ekuqaleni, asidluleni lapho. Ngiyabonga, niyathandwa. Siyoqhubeka ngokuzayo.